Asibingelele babukele emakhaya kubana basibukela namhlanje. Ungonyama lona ngudla imonto enkulu ethwala ezinye imonto. Incwadi encane engafundeki ehlule abafazi namadoda bafunda behlule. Kuyoba lapho kokhiye. Umhluthu lwedliziyo zabafukazana, ugandaganda lona omasondawo, maqhume elinye ugcoba ngelinye. Siyakhuleka nje emhlabeni wonke kubantu abasibukayo nabantu abasaziyo nabangasazi kuba ikakhulu namhlanje ngihleli nendoda enkulu noma okuyindoda futhi la ekhaya kube ukuthi ethe mayifika noma ezilizofuna impilo. So ke indoda le eBloemfontein kodwa ngokufuna impilo kwale ekhaya afika ayithola. Esithi kubantu bangabantu abakhele eBloemfontein nabantu abasibukayo ngoba ukhona umuntu ozokholwa ukuthi ufuna ungonyama. Kanti ngesikhathi into engisuke ngiyazi ukuthi mina mawufike kuye kufanele ufike kimi ngoba ayikho into ethola ukuthi yenziwa yimi angayenzi yena. So ke asiphineke sibingelele nalikehla libingelele abantu bonke abasibukayo South Africa nangaphesheya kwezilwandle. Khehla asibingelela abantu. Yabo ke makhehla motho wa sebakeng sena ke Pule Paulus Mindris. Ha holo ka bongaka ba ntse ba ka ngwenyama bubezi la Free State madoda. Ngihlala endaweni yokuthi iGlen College Agriculture la ngihlala khona. Vele igama lami kahle bayazi bathu ububezi urungurungu mafuthu lamsila wesathando lendala shikisha zomuntu ubantu bayaduma siwe sihlahla kasamnguni isahla samandawe nthole kisathola hala hobane ha isekisathola haye ha ono ngithola ke sa le teng ke sa thusa batho ke sebetsa bongaka ha holo batho ba ngata ba ntse ba le ka o hlahloba ha holo le taba ya o thwasisa jwale ke re ke tlile hae mo nna ka hodiswa teng Thokozani Manguni namandawo ashe eBloemfontein ke nanga umuntu ngoba uqowe basibuka njengamanje eBloemfontein kuphi nendawo umuntu angalahleki kahle na la ngihlala khona ithi ngiphendule ngeSuthu lingizwa kahle madoda ngumSuthu mina mokudulwa teng ke Glen bona le peke ba ke agricultural college ke mo ke leng teng ke lefatsheng la temo hangata ke sekolo moo fela mara location le teng la nka o fa lona bane hanga wa o finyela le Bloemfontein e pakeng tsa Bloemfontein le Brandfort ha o tsamaya ka R30 ha o tsamaya ka N1 e pakeng tsa Friketevlei le Bloemfontein fela o nthola nka o fa location ga o fa dinomoro tse nna ke di sebedisang Thokozani nanga umuntu ngoba ngizokhuluma ngalocation la nami ngiyaluza lo limleni la ngezwe kancane lo location ke kuze ethole location ufuna akuthole kephi na before uzofika location niyafonelana noma uwenza ama WhatsApp please banika abantu inamba nanomoro tse ke thola ngotsona WhatsApp utaleni ku WhatsApp o 0787235546 WhatsApp number 0787235546 ke mo ke tlo khona go fa location le ke phela mo lona bize futhi kahle nomoro tsa ka nna tse ke di sebedisang for WhatsApp go fe location le ke phelang go lona ke 078723556 078723556 ke mo ke nka khona thola le location la ka de le nna ha mpaka Thokozani inamba eyodwa kuphela khona yongifonela ungithinte 063 55 285 umfonela ha umpata ngoba umfuna noma ngophi ungithinta 063 55 285 Thokozani makhehla manje namhlanje sithi sikunika isikhwama sonke nanto esikunika namhlanje yebo labantu abazofika lapha eBloemfontein bazofuna igubhu ungabancisha impilo umuntu mayifika ufuna isigubhu menze njobe ikho ngathi uyazenza ngithi angithanda umuntu oyinyanga umuntu odla yedwa uma kufika umuntu athi mina ngenzela umuntu uzogeza kuphela umuntu mawubona ukuthi isigubhu uyasidinga futhi nawe idlo sakho liyavuma ngoba isigubhu awuniki nombani phela isigubhu into ejulile lekhaya masikhanda into enkulu engaphezulu kwezinto zonke. So ke nanga umuntu uzofuna isigubhu umnike ofuna ukuvusela isipoko semali mnikeze umuntu ofuna umuntu ibhodlela lemali mnike umuntu ofuna ugezwa mnike engithanda ngoba ngiyakwazi ukuthi hayi uyahlola
abantu abafuna ukuhlola abamukelekile noma nawe kuwe uhlola nge-5,000. Hayi baba mina ngihlola njengamanje encane u205 rand. Okay. I5 rand inemsebenzi wayo. Okay. Hayi ukuthi ngiyayifuna esigodlweni sami ukuthi ngidle. Inemsebenzi wayo kodwa i205 rand ukuhlola kwami. Okay. Kuphela nje. Asibanike abantu abankosi yami umsebenzi usunikiwe. Thena isigubhu ngathi nayo iphondo. Abantu ke umuntu ofuna iphondo uzomnika iphondo. Baba umuntu ofuna uphondo uzosuka la suka khona uthi uzofuna uphondo kodwa la ekhaya siyahlola. Okay. Ufuna ngihlolele lokuqala ukuthi no uphondo lamfanela noma lanimfaneli. Kodwa ngiyinyanga mina ngafuna ukuthi umuntu uyihlolo lokuqala. Kodwa bakhona abantu baba amadlozi. Baba nabantu bakubo. Bangafundele ufuna ukugeza noma ufuna ukuthi umconzele leyo noma lona uphondo umconzele ageze ngawo noma umkabe hayi lona ahambe ngawo noma aphele ukuthi aye lo usebenza ngawo angizi ukuthi wangizwe ngithini baba Kuze impela kodwa ngithi uyazi ukuthi la ekhaya siphoqa izinto. Umuntu uma esefikile umthembisana ukuthi uzoyithola into efunayo. Njengoba ekhaya kuyaphoqwa. Nake batho bohle ba tlang ho nna ububezi ntho tsohle ukuthi udithola noma kunzima kanjani baba ngizophonda ngenkani ngoba impilo uzoyishintsha ngenkani abone impilo ngoba umuntu uzwa aqagekile lapho uma khona uzokutshintsha into ziphoqe noma athole impilo aqhubeke abone impilo. Kulungile kwenza kodwa asinike inamba ethi kababu ububezi. Yebo. Asibanike inamba, sibanike ilocation. Inamba babizele. Ke thola nomoro tsa WhatsApp re ke le fe nomoro tsa WhatsApp pele go bane hangata ke thola teng nomoro tsa WhatsApp ke 078 72 355 46 078 72 355 46 ha o mfounela o mpatla o santholi ke thola la nomoro tsa 063 55 200 85 063 55 285 ke mo ke tholang teng location o tla le thola bana ke taboa sebakeng se bitswang Glen Agricultural College ke mo ke phelang teng ka bongaka ha ona motho a santsebe ha o fitla o re o kopa ngaka e bitswang Pule Paulos Mendris kapa o re ngwenyama ka babubezi uzonthola mina qobo khehla lapha njalo baba Kulungile Nkosi yami. Asenze ukuthi bantu bakithi ngoba useshilo ukuthi useBloemfontein. Uthe kanjani indawo kuphi lapha? iGlen useGlen abantu bonke nje eGlen futhi ngithi mina umuntu angasabi nokuthi afone kimi athi hayi sengibheka wabhubhezi mkhulu ngiyofuna impilo kodwa ngithi abantu ngiyabakhulula bonke into abayifunayo abantu abakheli naye abaye kubhubhezi abaye befuna usizo ungolami yanithanda ngudluku umuntu enkulu abdimali fundeki ehlula abafazi namadoda khiya vula bengokhiya mhluthu lwenziyo zabafokazana nganza kwethu sesiyabaleka sesiyavalisa ungonyama abantu bayazi ukuthi usekhaya Jimistini uba ubhubhezi besinaye oseBloemfontein uNkulunkulu abe nani kakhulu kuloko engifisayo nabantu abazafisa ukuthi basume baye ekhehleni ubhubhezi ungathi uNkulunkulu ngaba nabo khehla amazwi okugcina kuwe uthini kubantu base abasibukana ma bese tafika nabantu bangaphesheya kwelwandle ba le TV inkulu Free State yonke madoda ngithi ukhona urungurungu mafuthula msila weSatando nendala shikishazo moja umuntu mana tumazwe isikhatha sami ndawe ngithe mina madoda ngikhona ngiyatholakala ngifune ngisatholakala madoda Free State yonke madoda angeke ngithi ngimention indawo kodwa ngithi mina ngikhona amandamba ami 078723556 WhatsApp number lokho ngithinte wena ngikhona eTikTok uLegend Bubezi lokhulumayo amadoda ngithi ngiye TikTok ufune uLegend Bubezi ulo okhulumayo amadoda mawufuna ukuthinta indondo zami uzongithinta le number eze WhatsApp angeke ngithole but le number zenginika zona manje ungithinta uzongithola 063 55 285 063 55 285 zo call phela nje ndawe makhaya njalo